Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zithembu, ngenothando nesithembu, ngengixoxa ama-TV shows. Ngibuza imibuzo kuzinto engingazazi kahle ukuze sicaciselane zona. Kube ukuthi siyahleba kancane if ikhona indawo ehlebisayo, kodwa ngenze sure ukuthi akusinto esindayo lapho. Kuningi-ke nezinye indaba zosaziwayo engikwazi ukukhuluma ngazo. Izolo-ke ngibuza umbuzo futhi bekuyindaba la bengithi mhlambe ngizoba nempendulo ecacile. Ngizoyiphinda-ke lo mbuzo wayizolo because awuzwakalanga kahle. uTirelo othandana noSibindi banengane. Ingane kunenhlawulo yokuqala before step number 2. Step number 2 yilo wokuthenga ingane nokulobola ingane. But basothandweni. So if besothandweni bana future plans ukuthi bazoshada, ingabe lokho kusho ukuthi uzokhokha kabili yini uSibindi if ezothatha uTirelo? Ngisho kanjani? Angithi mayesehlawulile ila evuma khona ukuthi ingane eyakhe uyena ubaba wengane. Uma esethenga ingane izoshintsha isibongo before umshado, kusho ukuthi usazophinda lobole uma wengane okuTirelo. Ileyo nto engifuna ukuyazi ukuthi le yelobolo yenziwa sebeshosho ukuthi-ke vele ubaba wengane ngikaze aqhubeke noma wengane, so kunesidingo ukuze ingane isebenzise isibongo. But uma beqhubeka bayayiskipha yini uprocess number 2, lo wokuclaima, ukulobola, ukuthenga ingane? If eqhubeka naye uTirelo, sikhona isidingo sokuthi aphinde akhokhe na? Ulapho kumbuzo. Singapha-ke kumbuzo wesithathu. Uma-ke uTirelo manje eba u-first wife kaMpumelelo because akakashadi, senze isibonelo ukusho ukuthi uTirelo obe u-first wife kaMpumelelo, lo uBaby Singabakho uyena ozoba inkosana kaMpumelelo, or unkosikazi ozofika omunye athole ingane emshadweni iyona nkosana kaMpumelelo le. Ngikuthathelaphi because kaMseleku kunolwandle noMpumelelo, and mayechaza ubaba uMseleku uthi ulwandle ufanelekile because utholwe emshadweni, kodwa uMpumelelo ngoba emdala naye uyinkosana. Kwenzakalani-ke if uTirelo eba u-first wife? Ile nto engifuna ukuyazi ngoba ingane isikhona before umshado. Asithi kuba u-first wife kwenzakalani? Ike yavela le nto guys before bayikhuluma ku-social media ukuthi-ke lo yamndeni siyawusaba. Bachaza abanye obhuti nabanye omalume nabanye osisi abazisiza kwasho ukuthi iyasala ingaveli ukuthi ilelephi le ndaba. uTirelo, umbuzo number 2, usenengane before umshado, umfana, indodana yokuqala kaSibindi uSingabakho. So uma kwenzeka ake sithi uTirelo uba u-first wife, lokho kuzokwenza uSingabakho abe inkosana noma oyofika emshadweni yilo ozoba inkosana? Asidwe futhi siyabuza senze uku-understand futhi ngibuza kahle inyanga yamasiko. Ziningi izinto enginemibuzo nje yazo eningi ukuthi ngihleze ngiyithola la ku-social media beyikhuluma ngilalele, kodwa uma ngilalela ngibona ukuthi badidekile bonke, akekho ogcine eshilo ukuthi into ekhona ilena noma kwakunje noma kwake kwenzeka. Nasi ngibekela isithombe esiqamile, uSibindi noTirelo sebenengane before umshado. Umbuzo number 2 lo. Owokuqala ukuthi uSibindi kufanele yini ekhokhele ingane ukuyithenga noma ezoshada noma wayo, noma emshadweni sekuqala umshado ingane ingena phakathi kuyona yonke lona. Plasho sekuyabiza-ke ukushada makunjalo, kusho sekubiza ku-serious. Usho ukuthi kumele kulindwe ngempela ingane ezitholakala emshadweni. Uma ukuthi phela uzofika ekhokha inhlawulo, angithi inhlawulo leyo ukuthi kunenkomo kuney'nkomo ephumela abazali eyey'ntombi, if beyiy'ntombi, ukugeza umuzi, lokho kuhamba nenhlawulo. Mase kuba yingane-ke unumber 2 ukuthi ingane uma ithengwa kanjani or ilotsholwa kanjani. Mase futhi kuthatha uma wayo ingane sekuyakhokhwa futhi, kanti kuzoba yiy'nkomo ey'ngaki?
Kodwa-ke abakwaziyo lekho engikubuzayo ngeke badide bazokuchaza nje ngendlela exakile. Asenze ngathi uSibindi uyamshada uTirelo ukuze le mpendulo le izoqonda. Ukuze singazudideka, asenze ngathi uSibindi uyamshada uTirelo uzomshada ukuze ngiyithole-ke le mpendulo. Ngoba manje mayizoya le ekutheni ngeke amshade, angibuzi lokho. Ngibuza ukuthi uma wengane nobaba wengane bandawonye, seyikhona ingane, inhlawulo seyikhishiwe, but basathandana, abakashadi. Uyakhokha yini ubaba ekhokhela ukuthi ingane ayishintshe isibongo ebesenza ama-plans okushada uma wengane? Lowo umbuzo wokuqala. Okwesibili, ingane njengoba isikhona umfana. Okokuqala, uma eseshada-ke lo mfana useba yinkosana noma kuyoba unkosikazi ofika emshadweni athole ingane emshadweni okuyiyena ozoba nendodana eyinkosana. Singadideki kakhulu, singadideki kakhulu. Nami ngididekile ukuthi ngiyayibuza ukuthi kuba kanjani ngibuka naye uSibindi noLwandle ngilinganisa ngabo, ngoba eyabo ngizwile ichazwa kuThandeni Isithembu, ichazwa uMseleku. Lena-ke yaTirelo ngoba ayakenzeki, koda-ke asibe nokuthi emqondweni uyamshada ukuze sizokwazi ukuthola impendulo kule. Ngiyabonga-ke guys, bye.